uthandazele umkhwanazi. Ngicela mawuthandaza sokhela umkhwanazi umbize emthandazweni. Usibize ngesandla senkosi. Sibe phezu kwakhe. Yobathandazela nabanye kodwa umkhwanazi mawuthandaza. Siyacela sokhela. Umcelela umusa sizulwini. Uyalezwa izingelosi zilondoloza ukuphila kwakhe. Ngiyacela sinike izinyawo sonke. Father, you are the hope of the church. You are the hope of our community. You are the hope of the world. Sicela Baba ukuthumela isicelo sethu esiphuthumayo esiqondene namaphoyisa aka-SAPS ezelakithi eNingizimu Afrika nabakhozi bawo obabekile uNkulunkulu wethu ongcwele. Sicela Baba besithi zoom into this province yaKwaZulu Natal ebanjwe umoya wokubulalana nokubulawa kwamaphoyisa. Sathandaza Baba wavusa insizwa yakwamkhwanazi wayenza ukuba ibe provincial commissioner of this province. Lokhu ifikile siyabona uyidudula ngamandla zokathamando kusho zimthotho athamakhusa lapha. Siyabona Baba uyithuma endlekeni zegelekeqe nebese zamahloza abahlobo nabaphathi bezokuvikela wayithuma ngesibindi. Siyathandaza ngegama likaJesu waseNazaretha sithandazela uphisiwe kwaZulu Natal umnumzane umkhwanazi. Sithumela ingelosi ezifikelayo ezilwayo oMikhayeli ngegama likaJesu ukuba simaluselele. Simaluse semgwaqweni, simaluse semsebenzini. Baba wethu ongcwele sesizwile ukuthi sitha sesimvusela ngamacala. Baba wethu ongcwele sizwile ukuthi nezigebengu ziyafuna ukuthi zingamsusa kanjani. Uma wena umengakithi kakubani ongabelana nathi. Wena kwethembeka kwakho uthenge inkabe ihambe eJerusalema uthe usisungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwethu uthe ingelosi kaJehova ihambisana zonke kuba bamesabayo ibakhulule niyena umkhwanazi Baba. Yena Baba uphisi umkhwanazi Nkosi umkhwanazi Baba uprovincial commission umkhwanazi Baba ufikele ngegama likaJesu linamandla nawo wonke amaphoyisa asebenza nawo. Thuma lonke Baba liyobuyela kuwena. Thina uNkulunkulu asazi umuntu sazi wena. Masasikhulume nawe siwethu sifike esitopini sokugcina. Uthembekile ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.